Who gave you permission to zingenele kitchen lami? Cook for my husband. Thatha lokhu kudla kwakho ukudle wena ne? Or uhambe ukulahla lapha kude. Ngiyaxolisa Vi. Ngiyakuthembisa. Angimenzanga next uSophia. Okay? Mina bengazi ukuthi ukwenzela wonke umuntu ukudla la kuzoba inkinga la endlini. Angeke ngisayenza. Hayi, kulungile nkosikazi nawe ngiyakuvuleka. Kodwa into eyodwa ngifuna uyazi nje. Uyabona uDineo? Ngizomshada. Uzoba inkosikazi yami yesithathu. Into mina uyazi leyo. Hey, I'm sure. Ntombazana. Uthe wathi sithi ntombazana waxhuma imilenze etafuleni yami. Sisi Mamhlanga. Khawutsho manje, Dineo. Uziva kanjani manje uzibona sewunomzi? Into abantu abengakayozi. Ungakhange ubeke nesitena kuphela. Sisi Mamhlanga. Ngiyathembisa. Mina bengazi ukuthi uV uzongiqala ukuthi ngibe umfazi wakhe. Kodwa angimphendulanga. Andikuva. Uviyana ukucela uba Kame ke sisi. Why ungavuma xa ekucela uba umtshade because mina nawe siyayazi uba into okudala ifuna le. Andiva? Awundiva. Uyazi wena Dineo. Sobabini siyayazi uba kudala uviyana umfuni. Yazi into enza kubethela yona mntanami inye. Into obungavumi ucela. Lalela la Nomhlanga. Yazi kudala respecta. Ngiyamezelela amanyala awenzayo. Kodwa ngicela something. Yabona umtshado wakho akusinkinga yami. Uviyani awumonwabisi. That's why thina sikhona. That's why kungene mina. So ngicela ulungise indaba zakho nendoda yakho ekamereni. Dineo. I swear, I promise you, angenzanga lutho. Ngifike kanje. Hayibo. Dineo. Sophia wenzeni? I swear, B. Dineo. Sophia, saba ukhambe. Nkosikazi ngisaba ukhambe. Ngathi kahle ukuthi uDineo ubongamthandi wena. Futhi ubenejealous ngoba uyazi ukuthi mfuna uthatha unkosikazi, mfuna ukumshada ngimenze unkosikazi yesithathu. Sophia ngisaba ukhambe. Ngihleli kanje, I promise you, Vuyani, ngicela ungithembe. Baby. Dineo ngisaba uvuka Dineo. Ngihamba ukhambe la mama. Amaphoyisa ayeza Vuyani, ngicela sasa lo mzimba sangizolahla anyway. Nizama kwenzani? Oh, kusho ukuthi ngifike on time. I swear I didn't do anything. Ngimficula lo mzimba lona nami angazi ngiphumela we. Akukhalwe ngakho la. Crime scene. Uthi umthole eleli kanje. Wena nomyeni wakho beningekho. Uzamthini? Isis. Okay. Kusho ukuthi le case izovele ibe easy nje. Wena
Njengamanje ndiyakubopha, ndihamba nawe. Officer, awujame kancane phela. Ngeke ngivumele ukuthi ubophe inkosikazi yami. Inkosikazi yami ayazi lutho ngayo yonke into oyibona. Utsho ukuthini? Mina nenkosikazi yami besingekho, officer. Sitheni masibuya la sathola yonke into oyibonayo la. Inkosikazi yami akahlangene nalento oyibonayo, officer. Andiyazi. Utsho ukuthini? Uba wena nenkosikazi yakho beningekho, ngubani ongomnye ongangena endlwini yenu enze yonke lento? Khona uphi umfazi wakho? Inkosikazi yami yokucala officer dala mina naye sahlukana. Futhi uMahloma ayikho. Anginakuthi angeza la, officer. Akwenzeki lo. Why unesho engakho bana angeke eza? Officer, ngaphezulu kwalokho uMadlomo, nginesho uMadlomo kanalo nekhiyana la. Wena into omele uyenze nje, officer, uzomela uphinyisise ukuthi ubani owenze sonke lesigameko sibonayo la. But ikhona into ofuna ukuyithetha, Mr. Mabeng? Officer, bese ngishwile ngathi mina nenkosikazi yami asazi lutho. Sakwenza umsebenzi wakho. Sakwenza umsebenzi wakho. Nkosikazi. Hayibo. Okay, ndisendleleni ndiyeza ngoku. Ixesha likabani khoneni? Uzamele. Yes, how was last night? Yesterday you said you're coming. Yes, I know. At least you're cold. Lalela. Yeah, I know you're upset. Kuzokusiza ukuthi udrophe leyo phone. Nana ngizomela sikhulume. Yes, I miss you. I know. I miss Bella. you. Look, man. I don't know you. You don't know me. This is my house. How dare you come from outside and insult me in my house like that? I warn you. Remove these dirty hands of yours before I do something I will regret for the rest of my life. I say, who are you? This is my house. Okay. You know what? I'm the guy that you took his wife and son from. That's my name. Wow. You're talking about my wife to be? Come again. What's your name? Oh. That's my name. Listen, I know you're not good for yourself. Do it now, while you can. Do it now, while you're standing with your own feet. Alright. Listen, I'm not scared of you. Do you know who am I? My name is Vuyani Mabena. I'm not scared of you. Corporate like you are meant to be crushed me to death. I'm such a woman. Tema skipana manje kwenzakalani Tema? Angelaska Tim, ngiyacela
Noma i-correct rekhulumako. Angakuthi ngakushiya nawe wedwa. Tem, I can handle this. Yes, kwenzakala. Asam, Tem. Ngiyacela. Ntando nje understand yonke lento. Ubani ongenza into embi kangaka? Ubani ovela bulala uOscar kanje? Yini unga-understand lapho? Because ushadile mara uyabhizi uyatanasa ngaphandle. Embi mina. Ukuthi wena unga-understand. Molweni, Miss Mabena. Che. Kwenzakala ntoni apha? Because ngicaba uphuma endlini yomyeni wakho few minutes ago. And kunentombazana pha ekuthiwa nguDinewu. Ibulewe phaya and umyeni wakho nomnye unkosikazi wakhe abayazi loo nto. Hayibo, uthani ngathi ayikwethusi yonke le nto ndikuxelayo? Head detective ngizowuthuswa yintoni? Uba kule nto enzekileyo into eqhelekileyo. Kufiwa imihla nezolo into esandethusa. Ntando. Bona umkwenzakalana no. Tem. Bona umkwenzakalana. Hayi, Tem namangazi. Ngizokala. Ay kuzomela ke simthathe uMiss Mabena sike siyomquestiona epolice station. Hayi Because ungumso. ngimakancane detective. Wengcono unothatha mina ngoba mina yimi engimbulelo wase. Yes. I'm telling the truth. Ntando, uqinisekile ngane nto uthethayo. Akekho umuntu omkhavelayo. Detective. Ngicela uthathe mina. Tem. Nazi ngiyanifrosta. Ngicela uhlogomela umfana. Uyangicela umstop. Unokuthi siyadlala nantando? Ngiserious. Okay. Andizokubopha nokubopha zihambele. Ntando. Hamba Ntando. Ntando.